Ake ngikhuleke umhlaba wonke ingwele ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Ave ngihlupha lento eyenziwa amabandla amaningi. Maningi kakhulu amabandla ayenzayo lento. Amabandla amaningi ayazicwasa izinto zesintu. Amabandla amaningi ayabacwasa abelaphi bendabuko. Kodwa aqhakambisa kakhulu abelaphi basentshonalanga. Okusho ukuthi amabandla amaningi alwa kakhulu nento yomuntu omnyama. Uze umuntu eshumayela ethi ninesibindi sokuthi nithi nikhonza uNkulunkulu bese nihambe niye enyangeni. Kodwa uyaya yena kodokotela laba basentshonalanga. Webafowethu nodadewethu yabona udokotela wasentshonalanga nodokotela wendabuko. Labo bantu benza umsebenzi owodwa ukwelapha. Umehluko entweni abalapha ngazo ukuthi lo omunye yena ulapha ngokwasentshonalanga, lo ulapha ngokwemvelo. Manje nake bafowethu lento iyangihlupha mina ukuthi amabandla amaningi azibukela phansi izinto zabantu abampisholo. Abafundisi abaningi banama medical aid bahamba inyanga, bahamba izigodla, ama-surgery, izigodlo zasentshonalanga. Uma kuwukuthi uthi wena uyikholwa, musu kuba ne-medical aid, musu kuya kudokotela wasentshonalanga, musu kuhamba izigodlo zasentshonalanga, uhambe uyohlola ngowasentshonalanga, bese wena uzogxeka umuntu ohlola ngokwendabuko. Msana ukuyenza leyo nto, thandaza kuphela, ubone ukuthi uzophila yini. Kunezinto ezidinga ukuthi uzilungise ngendlela ekufanele ukuthi uzilungise ngayo. Lento nje amabandla babhayizisa kakhulu abantu. Umuntu azafe ebanjwe isifo esithile. Unqena ukuthi ahambe nje ayekumelaphwe wendabuko afika amlekelele kuleso sifo leso esingalapheki ngokwasentshonalanga. Akhohle ukuthi isiphiwo lesi lo muntu asiphiwa umkhulu womkhulu. Uma ke wena uthi uyikholwa uyathandaza, musu kusebenzisa kwasentshonalanga, musu kusebenzisa kodokotela basentshonalanga. Sebenzisa umthandazo kuphela ubone ukuthi uzophila yini.